Alright, njengamanje ngiphethe iproduct ngiphethe la induku eyabantu besifazane. Kungenzeka wena njalo umkhonyana wakho uhlale ekhala ngephunga onalo ekamereni eliphuma ngaphansi kusisi ngaphansi. Nansi induku okufanele uyisebenzise. Lento isiza ekususeni iphunga, iphinde futhi isize ekuthenini izinyama zonke umuzwa wakho ngaphansi yawuqoqa ubuye uhlangane uthi thanqa. Mawuhlangana uthi thanqa ufane netshitshe lina minyaka ewu16 years. Thatha lento ke sisi, lento ibizwa ngomendo mawufika ekhemisi kaKhehlelezi noma ibizwa ngocupcake. Uma usithatha lento ebese uthatha uhalf wayo ubilise, ibile cishe minutes angango 10 minutes. Ibile bese uqeda uyayisefa, mawuqeda kuyisefa ebese ugeza lento uyisokhe ngaphansi, uyisokhe kancane. Mawuqeda kuyisoka ebese usuka lapho ungasuli, yeke nje izomele yona. Mawuqeda kuyizomela yona ebese uyaqoka uyilanjare bese uye ekamereni umphakele ubaba, mnike nikile. Ndumane yathumezizweni ngisho ngambiza mbizweni yosonka kubanda amancane ensizweni umlaphi wendabuko Dr. Khehlelezi wayibona phezulu kodini kwedini lapha abantu njalo busuku nemini ndumane yathumezizweni ngisho ngambiza mbizweni yosonka kubanda amancane ensizweni umlaphi wendabuko Dr. Khehlelezi wayibona phezulu kodini kwedini lapha abantu njalo busuku nemini king of swag inyanga with the fashion you're very focused like push your passion we king of the traditional healer push Sanibona lapha khona kwindawo lapha khona igama lami uDokotela uKhehlelezi Ndumane edume kwasezizweni nowe seMelika Ndumane kwela seMelika naseZimbabwe. Njengamhlanje ngigijime kakhulu ngahamba ngawulanda ungizwe nobaba uKhumalo ngizokhumbula ukuthi sike kakhuluma ngetopic emnandi kakhulu lapha ngekiwi engazi ukukhulunywa ngani kodwa ke namhlanje sikho lapho namhlanje lamadoda mwalandileke ukuthi aqale anibingelele bantshele ngomlando wabo ngizwe umlando wakho yini uzalwe kanje noma stepfather wakho kodwa hey mina ngaze ngizalwa baba kwesitepisi mina never ngazalwa indoda nomfazi beganene bagana ngo1970 bashada ekhaya komama ngiqala ukwazi ngo2004 angiyona lo ntantane umama wagana azangabedoke kadla wagana umama mina ozalayo waqala ukwazi ekhaya komama ngo2004 ngoba sekukhona into efuna siyoyibika siyozenza ekhaya komama sonke lesikhathi ohlala stepmother ayikho lo nto leyo mina ngingane ubaba nomama beganene ngizalwa indoda nomfazi mina ngiyona loluhlweza labashana abangasihlula ngisho nalevote kuyimashi okay Khumalo endawo esemtuba kwenzakala nento ngokuzala eMtuba sadabuka eMsinga ubaba nomama ngizalwa umfazi nendoda nje uMamlungwane noKhumalo sitata kanjani manje umuntu akabone lo usukezwe la semsinga ya sasuka eMsinga sakwakhe eMtuba so nje eMsinga unezihlobo khona siphi isikole eMsinga yithi kaMabaso isikole sakwaMabaso eMsinga right lizwileke ngihleli nensizwa phansi le endaweni yasenkandla eMabogweni hayi kahle lo maybe umfazi wami osifowe uphuma eMabogweni cha ngempela ngenzeka wena kuphi isikole sakho enkandla mina kusemaqhulu nakuhlala emzini yabantu mina ukuyithi la kuhlala khona okay inkosi yakithi emaqhulwini umfowethu omdala inkosi okay akudlalo lapha angahambi ngakho ngikhuleka ngize ngishelwe izwi hayi kahle bo hey alright sinongizwe waphansi emaqhumeni endaweni yasenkandla sinoKhumalo phansi endaweni yaseMtubatuba namhlanje owabaleke emsini ake ngitshele mbukeli ukuthi namhlanje yini engibalethele yona without any waste of time today into engibalandele yona kunento that has been confusing me but ke ayingiconfuse mina ngibamba ngendlela yami ngiyitolika ngayo maybe ngitolika into nawe uyitolikayo but namhlanje ngifuna an explanation into engiyibukile ngiveke ngabuka umembeso ngesizulu ukuthiwa umembeso ngabukwa la okuthiwa umgcaco la kugcatshwa khona umshado wesizulu ngathi ngiyibuka lezi zinto ngayibuka zo2 ngayibuka almost they are the same
izinto ey'cishe zisho into efanayo kodwa azifani kodwa mawuthi uyabuka ngoba umembezo for example umembezo ufika umuntu ezombese efike namagifti anika abantu embese umdoda imbese abantu basemzini kodwa lapha nomuntu esifazane unika laba so why lento ihlukanisa ngibona ngathi siyahojwa thina so ngifuna lamadoda namhlanje akazoyichaza uzwe kahle angisho ukuthi iyafana kodwa ngithe uma ngihlaziya kahle lento icishe ifane kodwa who knows maybe along the way sibhizi senze i-conversation yethu maybe ngigcina ngoyinile ukuthi cha kahle kahle into efanayo kodwa-ke namhlanje ngizofuna ukuthi-ke bake bayihlinze lento bayihlinze ngicela ungenzela ifavor into eyi-1 lapho khona mbukele ekhaya if you've got any comment don't hold that comment on our comment section and wenze sure ukuthi uyasikomentela ngoba lawo ma-comment wenu ayasiza thina ngoba maybe kungenzeka ukuthi nawe wayibona njengami ukuthi no you know what maybe egcineni Khehlelezi asikhanseleni akube nento eyodwa it's either kube nomgcaco noma kube nemembezo yinto nje engifuna ukuthi ngicela yenzeke njengamanje kodwa ake sizwe lamadoda ukuthi awuyithathise asiqale la ngizwe yini umgcaco udwendwe definition nje umgcaco udwendwe umsindo umshado igama lethi umshado qhamuka kwi-Freedom Charter with clause where it says the marriage charter that allow two people to stay together legally. That's why what umshado labo umfakela kanjalo. Imali. Umgcaco. If it allows two people to stay together. Usho ngokwe legally. Umshado wesiZulu noma wesintu. Ngikhuluma ngokomthetho sisekelo. Awuchazi ukuthi umshado onjani kodwa umgcaco. So in other words, maku ukuthi senigcacile you are married in community of property. Mawuthi legally usho ukuthi it has to be recorded legally ayengokwenyongo kuphela. Okay. Ngomthetho sisekelo. Bese kuthi ke mawukhuluma ngomgcaco lo khuluma ngawo. Udwendwe la kufika khona umthimba uzokwamukelwa ikhetho kunomthimba umthimba uqhamuka ngoba kwamakoti bese ukuthi ikhetho ilapha insizwa ngoba iyona ekhetha intombi mara bese ke kuzoba umthimba ngoba umthimba weintombi zizodwa ngoba abasemzini noma kukhona besilisa kukhona ubhubesi kukhona okhumalo kukhona omandla bephelezela udade wabo ezogana emachunywini bawumthimba ngoba baphelezela intombi ezogana ingakho ke mase behlangana ngala abantu babizwa kuthiwa ke into abayenzayo umgcaco kaKhehlelezi namaZulu. Sicela ukuthi ungabaleki hlala kanjalo. We've got more into esifuna ukuthi si-unpack. Igama lami udokotela uKhehlelezi indumandumane isawuphuza amanzi ngiyabonga. Njengamanje siphethe inhlanga zothando kungenzeka ukuthi insizwa ethanda intombi kodwa njalo ziyakubalekela intombi aziqomi kungenzeka ukuthi usisi othanda abantu besilisa uba famous phecelezi umuntu wena uvuma zonke uvuma vumani evumekela semelika vuma lokishini wonke yavuma abafana beimoto yavuma abefraud yavuma yibo bonke nezigebengu zayivuma nenkabi sebenzisa nansi into yokubabamba mawufuna ukuthi nje uqonywe bonke abakho emsebenzini ufuna ukuthandwa khumbule ukuthi le intando yasemzimbeni oyigcoba kuwena engithi mina uyithathe mawuyithatha uyishintshe ibhodlela nje ukususa uKhehlelezi lo uyishintshe nje ibhodlela ngamasbomu bese uthi usuka lapho ebese uyishaya njengesigqaba uyishaya emashiyeni lana bese usuka lapho uyishayela endlebeni zomlomo ukuthi into oyikhuluma ukhuluma into enentando suka madoda mawuyoshela noma uzofaka hlala efonini mawusayile insizwe sathenga ngo5 airtime ishela awuzame la ngeke imoshe isikhathi kuyothi kungaphela usho 2 uyobe usuyibambile leyo ntombazana ngoba uphethe ibhodlela nali ibhodlela lothando thatha lento ifake emafutheni wakho wagcobisayo uma uyofuna umsebenzi noma emsebenzini ungathi unesigcwagcwa uzothandeka ngoba inhlanga zothando. Welcome back to the show. Igama lami udokotela uKhehlelezi ngicela ungenzele ifavor. Do me a favor, make sure that you press the subscribe button so that you can join at any time and press that bell. We press it up so that anytime if we post anything, you will get a notification. Right now we're going back to my guest. It's Ngizwe, Mr. Mchunu and Mr. Khumalo. Right now I'm going back to my guest. Khumalo, tell me, give me a definition of umembezo. Yini umembezo? Umembezo ila khona
lo wesilisa esimbiza ngomkhwenyana esuke yombathiswe umamezala umkhulu ogogo bonke abantu basekhaya ababhaliwe listini yokwembatha usuke yobembesa ingubo eyokwaba not eyokwaba ngoba umakoti okwabayo kodwa yena usuke eyobembesa ngoba ungowesilisa eyogqokisa nezidalwa zalapha ekhaya yonke into ngoba phela ikhathi khoma suke idlozi selihlanganisiwe fanele alihloniphise idlozi lalowo muntu alembese naye njengoba nalo wesifazane ezokwenza ngosuku lo. Uthi umbuzo wami Khumalo uthi umbuzo wami Khumalo ake kuthiwa ngiyindoda ehlala ibhizi noma ngiyindoda esiqhwaga indoda enenkani ngithi mangikhishela kuthiwa kufanele ngimbese ngithi angiyenzi leyo nto mina ngilobolile ngithatheni extra siyijambe le yaphathi yomembeso. Okay, wrong. it's very wrong. Fanele umthetho womuzi womuntu ulalele noma ngabe kuthiwa bathi ngene emgodini uvele ngekhanda fanele ungene ngoba ufuna umfazi wakho wenza usiko lakulo yamuzi nawe masebela kuwe sebelethe umfazi wakho uyosho into oyithandayo eyusiko lakini fanele uhloniphe usiko lomuzi womuntu ukuze into zakho zihambe kahle and futhi mawuziqhwanqwa kanje wonela ngisho umakoti wakho kuthiwa indoda yakho sorry and so hamba kunjalo futhi okwesibili nje kusasho njalo nefethu lingakho phela kuyethiwe uyophakela uzophakela ngisho imfene zakhona. Ithi into yami khona into ebalekele ungizwe Khumalo ngithi mina uma wesifazane bethi balethu ethulethu umembeso agane nebodwa unayo uyawuletha umembeso mabe obulilo obodwa buganene phakathi kwabo kusuke kukhona owesilisa nowesifazane imaphi asingakhulumi ngokomlomo ngoba wena akuhlukene nokuthi uthi wena uzoba ubaba mina ngizoba umama kodwa soba uthi usabesilisa so mawuthi wena phakathi siyokhona yes ngokuchuzana kwabo bona bebona ngokuchuzana kwabo siyakumukela lokukhuluma manje uthini Khumalo ngikuzwa ngokuchuzana uzoba njani kulobo bulili yes ngokuchuzana kwabo kusuke ikhona uchuzana njani mana amapolice nuka indawo lalela bakhukhumalo akudlalwa la ipasi lakho lithi male ipasi lalo umuntu lithi female yabona noma lithi male bobabili akwazi ukuthi ipasi lami lithi male nelakho lithi male nama toilet esingena kuwo ungena kule family ungena kuyini kunjana kuyimale awukwazi ukuthi umuntu uzothi usishuzene into ephikisana nemvelo yethu ephikisana nendlela esiphila ngayo phinde iphikisane legal. Kodwa ngicabanga ukuthi baba ungizwe idlozi kuthiwa liyabikela uma owesifazana bedecide kuyoganana angiboni ukuthi kuyikhona inkinga ngoba idlozi into esuke izwa futhi iphila ibona uma usisi esedecide uhamba udonsa omunye usisi ngaphansi ngicabanga ukuthi kuyinto enhle ukuthi babuye baguqe emsamo umuntu omdala akashisele impephethi sesibone ukuthi usekhethe ukuthi enze kanjeni ebese mbike emsamo besihamba ngenzela umuntu njengamanje obukayo ukuthi mina ngamthatho wami cha asisho ukuthi into wrong kodwa into yenu ukuziregister emsamo kumele nemsamo noyenze madoda nobabili manje asingeneni kuyona le ndaba nathi inkinga engibhekene nayo yini umehluko Khumalo phakathi la kuhluke ngani phakathi komgcaco nomembeso azifani lezi zinto ngoba phela kuyakhishwa ama present ngesilungu ayifani kodwa zingafaniswa ama present kuphela izinto ezimbili ezehlukene awunjalo mntu ayinkunzi mntu zingafaniswa ama present kuphela mawuthi azifani ufana nokuthi angivumi kodwa ngiyavuma cha kulutho kufana lo blanket ubathenge emansele bodwa bonke blanket la ubathenga emansele nomkakho bathenge emansele blanket bayale abanye bayale o blanket bayafana usho ukuthi mase mina nomakoti wami ngeke sikwazi ukuyothenga ama present ayi1 city lawo umgcaco lawo membeso cha into eyenzakalayo la no ningakwenza musemkipitile uqala no angeke phela isikhathi esiningi abantu abasibuka bakipitile bakipitile nawe ukipitile awunamfazi mina awukipitile awunamfazi umfazi umehluko wenziwa ukuthi wena ukipitile manje into ibalekela mkhulu lansi eyokuthi ibalekile leyo ukuthi understand ukuthi lento yamagift iqhamu ngaphi umuntu ngoba ngiyamuzwa uthula imlo wakhe luhleli kakhulu esintweni iqhamuka ekuthenini ayiphoki phela ukuthi abantu asebesele
bayenza ibe yihaba buthi ngoba nakho ngiyazi ukuthi indodakazi emithathu awugehlelezi sengiyohlala emhlane lapha ngifuna eze ngebhalikazi osaphaza imali emzini wami ngibona hayi cha ingane yami eyobhuza la iyakhona icala lelo angikwazi ukuxhaphaza umuzi wakomzozo iphutha lelo ngakho ke bose uvelile wena wayiveza into ebalekile lana ufuna mina ngazi ukuthi bangiletha mina makuze list kuwe yomembezo kuba ama gift ngiyambalo alingene ukuthi kugcina usiko lokuthi laba abasekhweni lakho beze ngapha bezobheka ubuhlobo ukuthi buhamba kanjani umndeni walapha unjani abantu abanjani ngoba abanye abantu balobola ema-17 floor balobolana namashangane ahayilishiye amalokhujana amanegosho ayi-fraud emveni kwalokho kwenza i-disaster. Lento isike ukuhlola la kwemindeni yomibili ukuthi le mindeni yomibili ngempela ingane yethu ayilahliwe yini la yakhona. Before ngizwe siqhubeke la kunento okhumale ngifuna ukuyibuza. Uma kwenza umembeso noma kwenza umgcagco sengabona izinto zenziwa ifashion kakhulu uthola ukuthi akusakwazi ukuhlukanisa umshado nomembeso. Uright ukuthi kwenziwe lento edeco kufakwa odeko kufakwa otende kufakwa ingubo leziyana into yesintu. No, sengikhuluma ngomembeso manje. No, ayilungile ngoba manje isuke isimix isiZulu nesilungu nesintu kanye kahle umembeso nje usuke uyombathisa lapha isintu umuntu umdlalela incansi ahlale phansi umbathisa ingubo acamele emcamelweni wakhe avuka agiye mawuthi uyagiya wenzani ngendlela ajabula ngayo. Manje ke mase befakele ngubha emide le amadeko sekungenziwa nje phela ukuthi ke bedle endaweni ecivilized kodwa hayi ukuthi ngoba kuphoqa leyanto noma kuba kanjani. Ntombi abantu abasonela izinto ezigwilisi asijayele iqiniso niyasonela izinto ngoba niyikhipha into esikweni niyikhiphe ihlula abafazi maqedwe ube nihlula abafazi emveni kwalokho kuzophoqa ukuthi kwenziwe izinto ayingekho hambe nifaniselana kuyo yonke indawo lapho hambe nifaniselana kanti kufanele kwenziwe lowo membeso loyo mayifikile umkhwenyana ibambe kanjalo ngizwe njengamanje umbukeli lapha ekhaya khona ithinto yami lo membeso wawenza wafaka ideko wafaka yonke into kwakungafanele uyenze uma ubheka umbondo wami wehlula umfazi ubheka umbondo wami wawudliwa umingwe ngathi mina isizulu zidlele etendeni zonke ziyaphatha angazi noma ngirong noma ngangiright kodwa namhlanje sibheke umehluko phakathi komgcagco nomembeso. Mina ngithi lezi zinto ziyafana uhluka amagama siyabuya sisazoyichaza hlala kanjani. Uthubu usuzwile ngesigubhu esincane sika Prof Khehlelezi esigilizimanga. Isigubhu esincane siwukhokho vula uma ufuna ukukhulisa ibhizinisi lakho kanti sesisize inqwaba yosomabhizinisi. Isigubhu esincane sikudonsela amakhasimende wenze inzuzo masinyane kanti asigcini lapho sikudonsela nenhlanhla kwi-gambling promotion kanye nakumathenda. Ngeminye imininingwane sishayele ucingo ku-071 130 7808 noma ku-087 550 1177. UProf Khehlelezi ake lapho ugilizimanga. Welcome back to the show. This is Dr. K. YouTube channel ungakhohlwa ukupress button and subscribe. Mhleli nokhumalo nobaba ungizwe Mchunu indoda upresident wamabhinga ayiwezwe president wamabhinga ezwe lonke ngupresident wezwe lonke nje emabhinga wamabhinga. Njengamanje ngifuna ukuzwa ke nizwe ukuthi uma sebeyiletha impahla la ekhaya uma sebehlukaniselana noma ikuphi la ukuthiwa umabo bayabelana noma lo uthatha baze babele ngisho abantu abangasekho kunikwa nomuntu ongasekho uthathelwa bani ke hawu kama umfana omncane nje oqhaza amafikile kuthiwa akazolala la hawu mawuzolala nobani wena kanti sekuyi-corruption sekuyi-corruption yakhona wozolala omncane uphume etheni uzolalela umuntu kuthiwa akasekho umuntu yabo. So manje ke kanti umuntu ongasekho engibona ngamuntu ongiphekisa noma ngivumela umntaba ukuthi umuntu engibona ukuthi uqondene yabona makuthiwa ngithatha indodakazi yakho awusekho noma mawaya ngasekho yilabo bobabili kuphela babalekile ukuthi mhlawumbe ungayikhipha ama gift uthi hayi manje ngicela ukuzwa bafowethu awuzovumbulula amahlo sonke makuthiwa ngiyasho
le step yasijump ungayenzi leyo nto noma ungambesi kodwa ujump wenze one of those two kukhona inkinga yindaba ayikho inkinga ngoba lama gift suke kubuthenga umhlobo kodwa mfowethu asikhona umxenxe umuntu akuyona step esilulu ukuthi umuntu azale kwenye indawo ayofela kwenye indawo yowesifazane so le process yenzakalayo ikuthenga inhliziyo zabaphilayo ithenga inhliziyo zabangasekho kusetshenziswa izilwane kusetshenziswa ama-gift bethanjiswa bebe comfortable ukuthi cha asinankinga ukuthi ingane yethu ihambe la iziyofela kwamzozo so-ke lezo zinto lezo ukuthi ayitholakali ithuba lokuthi zichazwe zinabe it's a special thing yokuthi kusuke kuthengwa inhliziyo kwakhiwa ubuhlobo bangempela obujulile phela ukuthi-ke ayikho-ke imigwaqo ongenama-potholes nama-hams akhona ngalesikhathi-ke kusaqhutshekwa kophi ubuhlobo qhamuka namaqili namaqolo emndenini abeke imbono othotho abanye o-anti sasebenze bampungiziza baloku bahamba khona lapha bebezinqwa amasi la ekhaya ngenxa yokuthi abagananga ngenkani yabo sebezonkona khona la bayankona khona lana sebezowonela ingane kabhuti wabo ke iyakhumuza kayise ileyo nto ke dokotela edala inkinga ethenini ke lento kamambeso umembeso njengoba kusuke umkhwenyana eyombesa abasakhweni lakhe isuke kuyilanga lokuthi nomkhwenyana abonakale ngoba fana bayabona kakudawo hayi wakhona phela kwendawo umfoka bani hayi abasekutheni bazalwa ubani namakhehla ahlaziyo ukuthi ungubani lo muntu emveni kwalokho ngalesikhathi sebisuka ngapha nanokuthi awukwazi ukufika ekhweni lakho ulengisizadla ngathi ubejele nangapha umakhoda akafakwazi ukufika nje lengisizadla athi hayi yimi nje nokubhinqiswa bangizogana cha akwazi uba njalo fana namalobolo awayona lento eshoyo ingakho-ke kubalulekile ukuthi siqala abantu belotsholwa nangamaqoma nangawo yonke into yabona nje uba udayisa imbiza udayisa yonke into nje neyimbali lezi uma kuthiwa kuyalotsholwa ngathatha zona imbiza lezi isiza abantu ukuthi khani nansi imbiza kashukela nansi imbiza yenyawo nansi imbiza yabani nakho ukuthi noma ngabe yini ekhona egcekeni inkomuntu uthi yodwa namasimbili khona lapho engiyakhona ngizwa yabona wonke lama-gift asekhishiwe umembeso ngiyacacwa ngapha kunalento nkosi yami uthola ukuthi ingane yabantu kuthiwa ihambisa umbono nako futhi ikhipha inqwaba yezinto amagross obona ukuthi le mali ade ngilobola ngayo Moses iyahamba yonke nako lokho futhi kusuke kuyikwenzani lapho kahle professor nawe ngizwe lento njengoba echaza umacingwane ukuthi usuke kukhanda ubuhlobo obujulile angithi ma ekhipha umbondo usuke kade indoda ikhipha inkomo lokho kubizwa ngenqubo yamasonto kwezinye indawo kunjalo nje kunjalo usuke bekhombisa ukuthi bafikile abantu la ekhaya nathi ake siye yayibona kungabi sengathi nje akwenzeke ngokuthi ababonga ngalolu kahle kusuke kuphambanisa idalwa ilumjaniswa la akhona lokho kuphambana inanzi cha hayi lutho inanzi iphambana ngelanga lodwendwe lento iyalena nale kahle angithi lento masingayisa phansi bese ngathi siphuma esihlokweni ufike intombi iqoma ngithi ihamba insizwe yoxela emva kwalokho ikhipha inkomo inxiba amasonto umembezo umshado lento nje iyalena le inkomo ngeduma uthatha kushibahle ake ngisho ke ngibuze ngizwe njengamanje ekhaya sibukwa umuntu othola ukuthi usemndenini ohluphekile ingane yabantu inhle lengane inenhlanhla ukuthi ithole umshado so ashonela abazali soashona ufike wena ngizwe ukuthi ngiyalobola ungizwe inenkomo nje zokulobola nje straight akanami imali yokuloyenza imembeso lengane izoyithatha imali yokulokhishwa naye iyogqiba amasonto in yonke lamagross uma kuya ngokuthi amandla ninawo nifuna ukushada shadani kodwa nazi lokuthi kuyisikweletu uma nithola amandla khona abakwenza ngisho ngemuva komshado uzokuthiwa gqila utshwa amasonto sekwenze ukuthi uyembese bayazeqa abanye abantu itepu ngezimo abasuke bebhekene nazo kodwa akukho khona emthethweni kodwa ngifuna nazi ukuthi kuyisikweletu fanele kubuye kuvuke mhlawumbe ezizukulwaneni senu uzokuthiwa naye ingane kabani siyagula hayi inkinga amasonto abagqitshwanga hayi akwenzekanga ukuthi ngoba kahle khona idalwe esuke zingathokozile njengoba isuke ilunjaniswa so sekwamangeni nayinyanga semncaba mbanga alright njengamanje bese nobaba uKhumalo nobaba uMacingwane Khumalo khona into okwayikhuluma la masongena sizoshutha ngezwe ansolunye ucingo mfowethu
ngizokhuluma le answer ukuthi ngolungu ngijabulise kakhulu kunobaba oze wamfaka espeakeni ebonga ukuthi cha isigubhu omenzele sona ithenda la kulitholile ka 2 million bekuyisigubhu esinjani leso umuntu athola ithenda ka 2 million waphela ngazi ukuthi yimini inkunzi yesigubhu. No, isigubhu leso sika 85 sami sokugcina ngoba esokuqala su 40,000 sale izinto ezincane nje zama tuck shop nani yamabhizinisi angatheni lokudayisa impahla. So lesi kade bonga ethi nithola ithenda ka 2 million lokwenze njani lapho? Ikhona ithenda kade lokho eyifuna engayitholi wayeseyeza kimi ngamenzela lesigubhu sika 85,000 waseyithola ke. Kodwa manje ngoba ngimzwe ngathi akaqedi nokho ukuthi uzobuya zoqedela kanti uyamnika umuntu isigubhu engaqedi. Kuya ngama agreement khona into yakhe lapha ekhaya ngibambile engeke ngayishawota la ephelelisa lo 85 then nje imali iphumile ke manje usezokwazi ukuthi abuyise imali bese ngithatha le yanto yakhe ngimnikeze yini ID nami license. Manje yakwazi ukukhuluma nemkhovu yakho lo thumela imali imthole ithenda ukuthi ejikane niyabhedala. Ngokelani imali yakho. Ngikhuluma nemkhovu ngithini? Ejikane ngiyadlala ejikane. Phela mangabe ngimnikezile umuntu into ufuna imenzele umsebenzi kahle ngoba cha bese ngasakhokhi ke simenzele umsebenzi. Uyakwazi ukuyitshela ejikane. Noma engakhokhile akunankinga imali ayikhiphile nale yanto esekhaya iyawukhipha lo 85 mina ngibuka yena nje kuphela kodwa ke shuthi uyabuya ukwazi umbukele ekhaya manje ukuthi yini lento eyishoyo ukuze abuye nayo afika abambise ngayo ngoba khona umuntu anginamali nomunye uthi mina ngino 10,000 manje kodwa ngizofika ngibambise baba ubeke igalofu lapha ekhaya nemali ewu65 wathatha imoto yakhe igalofu wayibeka lapha ekhaya mbukele ekhaya bese nayo kumalo esiphuma phansi endaweni yasemtubatuba kungenzeka-ke ukuthi nawe bewudidekile njengokhethelezi ukuthi umembese nomgcaco cishe into efanayo sesichazeleke la madoda siyabonga kakhulu i-knowledge abasinike yona basinike knowledge enhle kakhulu namhlanje mina ngokhethelezi ngifunde okuningi kubona abangitshele khona ukuthi cha amadoda akufani lokho amagama kungenzeka ukuthi afane but akufani but kunezinye ngesizulu ehamba ifane kungenzeka ukuthi ekhaya uthi mina impela ngimuhle kodwa ngiphume emndenini ohluphekile angikwazi ukuthi mase ngilotsholiwe izoloke ngihambisa ingoma sonke ngihambisa ukuthi imbondo impilo so ungayihluphi bathi ngenani emshadweni kodwa mase ngithola amandla nokuye nikwenze lokho. Thank you so much guys ngokuthi nisinike ulwazi olujulile kanjena and siyabonga nawe ojwayele ukusibuka phinde futhi ucomment phinde futhi subscribe angathi uNkulunkulu angahlala kanye nawe ngaso sonke isikhathi njengamanje uma wenze ukuthi ufuna inamba zakho Khumalo uyinyanga umelaphi wendabuko njengoba ukhethelezi naye eyinyanga asinamona futhi ungizwe is an expert yesiZulu yonke nje into yesiZulu ethinta isiZulu that is why bizwe ngopresident wamabhinqa eSouth Africa ngoba ungambuza noma yini yesiZulu uyokufaka emgqeni wena uhlala uthi uyahlangana ngizwe uyahlangana yakula cha uphila sana kusuke nje kuse contentini nje size uma futhi sikunyathelile noma sikhuluma into esiphume esandleni sithi yobe siyaxolisa futhi noma Dumane ya dumezizweni Ngisho ngambiza mbizweni Yosonka kubanja mancane ensizweni Umlaphi wendabuko Dr. Khethelezi Dr. Khethelezi Wayibona phezulu kodini Lapha abantu njalo busuku nemini Dumane ya dumezizweni Ngisho ngambiza mbizweni Yosonka kubanja mancane ensizweni Umlaphi wendabuko Dr. Khethelezi Dr. Khethelezi Wayibona phezulu kodini Lapha abantu njalo busuku nemini King of swag inyanga with the fashion You're very focused like pushy passion We king of the traditional healer Pushy IA, the with demands Mutala kintenga chakhe givel